Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoxazulula isibalo samaphesenti. Asithi ke namhlanje ilanga lami lokuthenga ukudla endlini, yabona ke. Manje ngisesitolo, ngimatasatasa, ngithatha ukudla ekudingekayo. Mangithi ngiyabheka ngapha eceleni, bathi phela amagwava ashibhile. Bayehlise inani lamagwava ngamaphesenti angu-30, futhi lokhu kuyenzeka khona namhlanje, uyabo? Ngasho ke ngathatha amagwava ayisithupha. Ngathatha ke mina amagwava ayisithupha ngayobhadala. Bangibhadala, bawahlangene wonke lamagwava lawo abiza R12.60 mawahlangene mawayi6, yabo? Ngibhale phansi ukuthi amagwava wami base ngibhadalile phambilini, ngathola ukuthi mawahlangene nje wayisithupha abiza R12.60, yabo? Ngafika ke endlini bawajabulela amagwava, bathi yo mahle kanje, awubuyele futhi ke uyothenga phela amanye amabili, yabo? Ngahamba ngabuyela ngalelanga elilandelayo, ngathenga phela amagwava amabili futhi. Manje ke umbuzo wethu ke ngibhale phansi. Umbuzo wethu uthi njoba sothenga lamagwava amabili ngalenani eligcwele azobiza malini? Phela awasashibhanga ngoba bayehlise ngamaphesenti angu-30 inani lamagwava, kodwa ke lokho bekuyizolo. Namhlanje seyibuyele esimeni sayo. Ingakho ke umbuzo wethu sizozibuza ukuthi lamagwava amabili mosoyithenga ngenani leli eligcwele azobiza malini? Ngoba phela le R12.60 ukhumbule ukuthi ile nani leli eliyehlile eseliyehliswe ngamaphesenti angu-30. Sifuna ukwazi ke bosothenga ke ngenani eligcwele azobiza malini amagwava amabili. Manje ke sizosebenzisa i-algebra kuze sizothola kahle inani lethu. So 2x ulingana nenani lamagwava ayisithupha. Kodwa ke amagwava ayisithupha bayigcwele, uyabo? Inani eligcwele, hayi leli lehlisiwe. Njengoba sesazi ukuthi u-x uyinani eligcwele lamagwava ayi6, ngakho ke base susa amaphesenti angu-30 kule nani leli, sizothola u R12.60. Anithi sothola phela lenani lamagwava ayisithupha ayehlisiwe ngamaphesenti angu-30, base susa amaphesenti angu-30 kule nani eligcwele, yabo? Ngakho ke sobhala phansi sithi x minus 0.30 x kulingana no R12.60. Sobhala ke u-R12.60 wethu. Manje ke sekulula, manje sekuyisibalo esingakwazi ukusixazulula. U-x lo kuyafana nokuthi sithini? Sithi 1x minus 0.30x. Sokwazi ke u1 bosusa u0.30 kuyosalani? Kuyosala u0.7 noma ungathi 0.70, yabo? Bo 0.70 kuyafana lokho. U0.7 no 0.70 kuyafana, yabo? Ungakhohlwa ku-x wakho, bese ke sithi u0.7x ulingana no 12.60. Manje ke kumele senzeni? Soyenzani? Kuze sithole u-x wethu soyenzani? Sizohlukanisa ngo-0.7 kumabili amacala, yabo? Asihlukanise ke sothi x ulingana no ngibhale 12.60 sihlukanise ngo-0.7. Ungayisebenzisa ke calculator, kodwa ke kubalulekile ukuthi uzijwayeze ukwenza lesibalo lesi ngaphandle kwe-calculator. Uthi sibheke sothi u12.60 uhlukaniswe ngo-0.7. Ngiyathemba ukuthi nisakhumbula ukuthi basebenzisa ama-decimal, ungakwazi ukususa i-decimal yakho uyise kwesokudla. Futhi ke moyenza kanjalo nale phakathi u12.60 mele uyisuse i-decimal yakhona uyise ngapha kwesokudla. Manje ke mase senze kanjalo uyabona ukuthi angeke sabe no 0.7 sezoba no 7, futhi ke angeke sabe no 12.60 sezoba no 126.0. Sesingakwazi ke manje ukuhlukanisa u7 ngo 126. Sotholani? U7 ungena ngayi ku12 ungena ngayi 1, bese ke siyasusa 12 minus 7 u5 sehlise lo 4 54. U7 ungena ngayi ku54 ngayi 8, u8 bomphinda ngo7 uthola u54, bese masisusa ke akusali lutho.
bese ke basehlisa u0 siyabona ukuthi u7 ungena ngakho ku0 ka0 sesingakwazi ke ukuthola impendulo yethu sithi uX ulingana no18 rand yabo sesitholile impendulo yethu kodwa ke sikhumbuze ukuthi uX kulesibalo lesumilene uX ulingana nenani lamagwava ay6 may inani lakhona ligcwele uyabo amagwava ay6 kodwa ke thina sifuna amagwava amabili inani lamagwava amabili ingakho ke sizoyenzani sizothola inani lamagwava elilodwa bese siyaphinda phinda ke kabili kuze sithole inani lamagwava amabili yabo manje ke sizohlukanisa u18 rand ngo6 sizothola ke u3 ngakho ke sothini igwava eliyodwa ngeprice egcwele ingu3 rand manje ke sifuna ke inani lamagwava amabili soyenzani sophinda phinda u3 kabili sithole ubani u6 ingakho ke amagwava amabili ngenani eligcwele lisinikeza u6 rand awuthi sibuyele emuva sibheke kahle kahle ukuthi siyenzeni kulesibalo lesi kuze sithole lenani leli uyabo sithe amagwava ayisithupha mawayehliswe ngamaphesenti angu30 ayenza 12 rand 60 kusho khona ukuthi amagwava lawa ayisithupha angu70% wale nani eligcwele uyabo ngakho ke sobhala 70% wale nani eligcwele futhi ke uX wethu sithe ulingana nenani lamagwava ay6 wenani eligcwele ingakho ke basibhala ke isibalo sethu sathu X sisusa u0.30 X lokho kuyafana ukuthi sithini 0.7x ulingana no1260 sathola ukuthi uX ulingana no18 rand kusho khona ukuthi amagwava ay6 wenani eligcwele lisinikeza u18 rand kodwa ke amagwava amabili asinikeza u6 rand ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi bye bye